Yo, sanibonani. Inkalo ngenkalo. Lapho nikhona. Namhlanje ngizokhuluma ngodaba all serious. And udaba engizokhuluma ngalo namhlanje angizili ukuzokhuluma ngalo ngokomyalelo wasezulwini. Kodwa ngizokhuluma ngalo as a concerned South African citizen, and ngizokhuluma ngalo futhi njengomuntu omele umphakathi kunoma yini osungayi understand noma yini esuke ibeka impilo yomphakathi noma iexploiter umphakathi. Ingakho nje ngizokhuluma ngodaba lwanamhlanje. Wonke umuntu odabeni la namhlanje uma ngabe ngilibeka ngoba lithinta uduma, phinde futhi uduma lo MEC bese liphinda futhi lizothinta noNdunankulu kaZulu uThulasizwe Buthelezi. Uduma MEC yaka bani economic development and tourism, phinde futhi lizothinta noThulasizwe bese kuzokapakela kwisilo uThulasizwe uNdunankulu kaZulu aphinde futhi abe umholi weIFP. Lo uduma usihlalo weANC aphinde futhi abe uMEC lapha eminyangweni wakhe. Mase kugapakela kwisilo, mase futhi lizochaphakela ke naRamaphosa ke upresident. Kubalekile ke izinto kanje abantu bayithatha ngembono eyahlukahlukene. Kodwa bona uma ngabe siyisizwe abaholi they must stay away from ubuhlathi. Inhlanhla ke mina ngikhuluma ngingasabe kusatshiswa futhi ngezosabseka futhi ngingazochema. Lento yokuchema ngisebenzi ngayo ngoba umsebenzi wami ukumela abantu abaqhamuka ukona wonke amaqembu nakubona bonke abantu bezenkolo nakwizigaba ezahlukahlukene zempilo. Ngidefenda ngidefende ngishiye igebengu ekuthiwa zenza amacala zingawenzanga mina. So ingakho nje ngithathe ukuthi after sekukhulunyiwe sekwenzeke konke ngokuthi kubonakala usiboniso duma ehlwitha uNdunankulu kaZulu uThulasizwe imicrophone podium esezo introduce isilo. Kumele ngikhulume mose wena unyanyawo futhi ayifokofa ngeke futhi ngisabseke futhi ngeke ngilongibhibhidla nami ngoba igcineni ifuna ngiyisho ukuthi ubani urongi ngani. Njengoba ngakwazi mina ukungena udabeni lonyazi nomunye umfundisi webandla thizeni elisakhula, uyabo ngasho ngathi unyazi right, ngasho futhi ngathi lo mfundisi urong kwakungpanza lo mfundisi shonde nani. Mhlambe ake ngiqale ngichaze ukuthi bekwenzakalani lapha kwaceza uma khona ngikushiyile usuyongcwalisela nawe. Lapha kaceza bekuwumcimbi owenziwe uhulumeni, ongenziwanga iqembu elithile lezepolitiki, wenziwe uhulumeni. Khona umehluko phakathi kwamaqembu ezepolitiki ngokuhlukahlukana nohulumeni. Into eyenziwa uhulumeni isuke yenziwa isizwe, ngoba even amaqembu aphikisayo nawo asuke evumile ukuthi lowo mcimbi ube khona. Mase kuyahlangwana, mase kuyavunywa, mase kuyasayinwa ukuthi uhulumeni akawenza lowo mcimbi. Umcimbi wani obuwenziwe uhulumeni na? Umcimbi wokukhumbula isilo sasosuthu udinizwe. Since sadlula emhlabeni sesiqeda iminyaka e110 if I'm not mistaken.
bekukhunjulwa isilo udinizulu. Udinizulu kwakuyisilo sakaZulu. Mawuwazi umlando uzowazi ke umlando wodinizulu, umlando woshaka, umlando wompande nokudinizulu waba kanjani isilo, umpandi waba kanjani, uyabona impi kaDinizulu nompande kwenzakalani, uyabona uzokwazi lokho. Wafa kanjani uDinizulu, yabo kunomlando wakhona nje. Wafa kanjani ushaka, into yakulowo mkhakha engahlangene nepolitiki. Wena onyanyayo mfethu la ukhona fokofa mfethu gcwale kakufakela ukuthi lento kade uyibone kanjani okwakho. Uyabona wasengishilo ngathi lo wamcimbi kade wenziwa uhulumeni. Umcimbi mawenziwa uhulumeni ukwenziwela uZulu. uZulu ke ithina sonke bantu bakwaZulu, uZulu thina. Okusho ukuthi sisuke sonke siboshwe ngabhande linye. Ngisho umuntu oyinhlangane emcimbini omjeya uyasishiya iskipa senhlangano. Umuntu owumuholi eqembini lakhe uyakushiya ukuba umuholi eqembini lakhe. Umuntu owumlandeli weqembu lakhe uyalishiya agqoke isigqoko sokuba uZulu. So lapha ya akekho okade eze ngokweqembu lakhe. Wonke umuntu obeye emcimbini ubeye ngokaZulu, ngokuthi umcimbi wenziwa uhulumeni, abanye beye ngokuba abasebenzi bahulumeni. Okusho ukuthi beke kwaqala kwasemcimbini ofana naloya kwabonakala abanye begqoka izikipa ezimele iqembu elithile lezepolitiki sekurongi lokho. Emcimbini nje kungamane kungcono kugqoka imvunulo, into esihlanganisa sonke ngamane kuvunulwe iskipa seqembu lezepolitiki emcimbini njeya suwe singafuneki. Emcimbini njeya ukukhuluma ngezinto ezithinta ipolitiki emcimbini njeya zisuke zingafuneki. Funa kukhulunywe ngezinto ezithinta uZulu, kuhlonishwe isihlalo sikaZulu. Shiya ukuthi vele isihlalo sikaZulu kade vele sizungezwa ngejuzi. Sizungezwe kakhulu isihlalo sikaZulu. Isihlalo sikaZulu sesizungezwe ngejuzi saze sehlelwa isithunzi sokuba ilesihlalo ngokomthetho esiyona. Ngokomthetho isihlalo sikaZulu kusehlisiwe manje isithunzi ngezinga eliphezulu isihlalo. Kulo yamcimbi ubani owehlise isihlalo sikaZulu ngobukhona. Ukhumbuleke mina ngizile ukuzochema la. Ngizochema la mina. Futhi into engishoyo ngijiki. Kulo wamcimbi ubani owehlise isihlalo sikaZulu. Oqala umuntu osehlisile uye undunankulu kaZulu, uThulasizwe. Uye ngo uThulasizwe lesikhundla kusona siyamphoqa ukuthi naye akahlukanise phakathi kwakhe eyipolitician elwa namanye amaqembu ezepolitiki noma ewundunankulu kaZulu emele wonke amaZulu. Kufuna kuhlukanise lokho. Ngoba uma ngabe kiwa le kuya abantu abayi-DA, kuya abantu abayi-EFF, kuya abantu abayi-ANC, kuya abantu abayinkatha, kuya abantu abayi-Action SA, kuya abantu abayi-MK, kuya abantu funa ahlukanise. Once wathi uthatha ipodium yokuthi enza umsebenzi osimple woku-introduce ugangezwi lakhe, bese wena usebenzisa leso sigqoko sokuba undunankulu ukulwa izimpi zokuba umeya kwinkatha. Usurongi lapho. Phela umuntu uyatshelwa berongi. Umuntu uyatshelwa berongi. Usurongi lapho.
ngenkathi uqala uba uZulu emqondweni akuringe ukuthi khona abantu be-ANC abala, khona abantu bamaqembu ahlukahlukene, khona amakhosana, khona abaholi abala, khona even nenyanga eyila, khona wokuhlola umuntu la, akuringe lokho. Mawukhuluma, khuluma into ezoba neutral to everybody. Awukwazi ukuthi mawuvula umlomo kube ngathi uyancoma kupresident uluma uphephetha khona bese uyabuya uzobiza igama lenhlangano ethile kurongi lokho. Ungagcini ngegama lenhlangano bese uzobiza umholi waleyo nhlangano leyo ngegama. Kuningi obekusazoqhubeka kushiwo bese kurongi lokho. Inkinga kaSiboniso Duma, urongi empilweni awulungiswa ngorongi. Awuyenzi lo mistake. Manje uSiboniso Duma kuyena khona into engathi iyamphusha ukuthi akatatazele, akashesha acte, akashesha dinwe, akashesha be arrogance, agcine ngabanikezanga abantu ithuba lokubona urongi lapho uSiboniso Duma. Siboniso Duma bekumele amiyeke uThulasizwe asigqoke lesigqoko sokugceka inhlangano ethile kodwa emcimbini ngendlela abantu abahlakaniphe ngayo bebezosha abantu bethi wrong into eyenziwe undunankulu kaZulu emcimbini wesilo sasosuthu bekungafanele ukuthi kube neqembu lepolitiki aphuma nalo nabaholi babo. Abantu bahlakaniphile bebezo-identify leyonto and abantu bebezodila nayo to reduce i-thinking capacity yakhe ulokhuzana undunankulu kaZulu uThulasizwe bebezodila nayo accordingly abantu. Inkinga ke baba, abantu noma yinini abantu, mhlambe you need to understand, abantu noma yinini bawanga kulo muntu abacabanga ukuthi uyi-victim wrong noma right. Phela masikhuluma iqiniso bafethu, abantu besifazane babuye badelele kuze kudlulele bedelela amadoda, kodwa ngoba basuke besadelele ngomlomo mawusu umshaya umuntu wesifazane akubhekwa ukuthi ubetheni ngomlomo, sekubhekwa uaction owenzile kumuntu wesifazane usuku usuwrong. Akusho ngomlomo kuyacindezeleka mase kugqama lokhu ukuthi ushaya umuntu wesifazane uhambe ulale ubaliwe ejele ngokuthi uhluleke ukucontrola ianger. Iya-control ianger, iya-controlwa i-arrogance, especially in front of people, because abantu abaholwayo badlule kuma experience angafani and babhekene nezimpi eziningi ezingafani. Uma ngabe kunomuntu ozovele alwe public engathi uyena kuphela kwazokulwa, khona abantu abakwazi ukulwa more than yena la ngaphandle. Ekuthiwa nje uSiboniso lapha urelaxile wamiyeka waqeda, khumbula phela uSiboniso uwumsebenzi wakahulumeni. Kuzothi uThulasizwe undunankulu kaZulu, bobabili labantu bane role to play on that particular event, and uSiboniso advantage yakhe uMC, okusho ukuthi after kunoma isiphi speaker uzokwazi ukuphinda ifake endleleni politely, because program director udirector iprogram ukuthi ingaphumi endleleni, ubezoyikhipha uThulasizwe iprogram endleleni yayo ngokuthi ukhona lo program director kumele a-apply naye ukuba politically matured. Athi bebuya ethi hayi ke kuba uyena ozosho ukuthi ke wena ngangezwe lakhe siyathobeka futhi siyathokoza ukuzobungaza emcimbini ongaka ohlelwe uhulumeni ngokuhlonipha isihlalo, kodwa amazwi ashiwo undunankulu ngicabanga ukuthi abantu bawathandile ukuthi emcimbini ukabangenezwe lakhe azo pick pointer iqembu elithile lezepolitiki, kodwa because abantu bayakwazi ukubona izinto, let us hope ukuthi bayibonile and bayiphikile into eyenziwe undunankulu kaZulu. Lobo bekuzoba ubuhlakani yanikeza abantu ilungelo lokubona uburongi ukuze isilo sikwazi uyomqondisa. Hayi le nto engiyibonile mina kumavideo. Ngeke baba uthi umuholi athi umuntu bengabe esho into ephuma endleleni, wena mawusuwenza urongo uphindaphindiwe uqonde khona umhlwithe imicrophone phambi kwabantu abamhloniphayo engathi uhlwithe ingane encane, futhi lengane encane lapha bizodina kakhulu because umuntu omunye uyalenza iphutha
engaqondi ukuthi wenza iphutha. Omunye umuntu uyalenza iphutha kade ethi uzama ukuskora naye ebhekile bethi uyaskora bengabe kubonakala iphutha uzoyilungisa kanje. Kodwa mase kuvela uqhamuke uzo apply amandla uhlwethe microphone kucaca ukuthi lo muntu umtshele emahlweni uthi hamba ohlala phansi usukhohlwe ukuthi ubekwe ubani la ekhona ubekwe isona isilo la kule position akuyona and kuzokhunjula isilo uthi kukhunjula isilo kodwa uhlonipha umyalelo wesilo esiphilayo because isilo esiphilayo isona esappointele umuntu ukuthi wena ozokintroduce uze uyadictator ukuthi akube imbongi yabona akube imbongi ezo introducer isilo ekhona umuntu ointroduceayo mayeqeda mase ngena imbongi ibongela ngoba sengena ufuna kuthiweni manje ufuna kuthiwe samaZulu asaswazi umlando wakaZulu noma samaZulu asiyazi inqubo yamaZulu ihamba kanjani beziningi indlela Siboniso ke program director and ngempela uSiboniso akangavumeli iattitude neanger nokushesha bone mina ngiyamncoma ngokushesha bone ukuthi into izophuma esandleni ukugudi lapho ukubodwa le iyaphuma esandleni le izosilimaza ugude kuboneni kodwa into emshayayo indlela reacta ngayo to each and every situations asuke sebonile ukuthi sizoba na yipi impact indlela reacta ngayo reacta instant ngendlela ezokwenza ukuthi abantu bambuke njengomholi ongeyena kanti mina as Kingbaka ngiyabona ubuholi lapha mangasuswa lento njengathi ithayibe arrogance uduma ngiyabona ubuholi ngiyabona ukuhlakani it just that nje khona lento ethi qhwi ibisifuna ukwenza izinto ngendlela ewana yilonto ke ezolahlekisa ibisigqiba lento enkulu kangaka embathisile kodwa naye undunankulu wakaZulu akayibheke le nto leya akayibheke na undunankulu wakaZulu uThulasizwe leyanto leyana eyokuthi ngempela umsebenzi wakhe maku introduce isilo introduce isilo mayisefuna ukudlala ipolitiki akakususa isigqoko sokuba undunankulu akagqoka isigqoko sokuba inkatha bese edlala ipolitiki ngendlela afuna ukudlala ngaso eseyinkatha ngoba ngeke ikwazi ukubalansa lento ukuthi agqoke isigqoko sikaZulu bese edlala ipolitiki mayisemxaka ipolitiki bese adefendwe inkatha kube sengathi amaZulu athi kanti seyinkatha ethi cha ngeke sikwazi and uyabona manje leyanto ize yasusa udlame sekunabantu manje abalimalayo kungena sidingo and nayo futhi ulokhuzana undunankulu Thulasizwe awukwazi nawe uselenzileke iphutha uduma waba nearrogance but awukwazi ke manje ukuvuma isimbi khona izaga ezibizwa ngoba kuthiwa hlomana inhlaselo yabona izaga ebeseyibizwa undunankulu kaZulu azikho right after isimo ebesenzekile isizaga ezithi ikhuzeni lenkukhu kanti sibona kwenzakalani useshilo nje ukuthi inkukhu le abantu abadile nayo ngendlela yakhona ikhuzeni lenkukhu esuthi suthi we hayi siyadingeka lemhlabeni futhi lento ungalokothi lento nawe la ukhona uyibuke ngokuchema la ukhona ibuke ngokuba umholi once wayibuka ngoba umholi uzobona ukuthi labantu boba u2 ba occupy ama positions are serious labantu kakhulukazi the KZN kodwa bayahluleka ukuapply umqondo o serious to deal with each and every situations and events bayahluleka ukuapply umqondo serious kanti phela abantu mabebuka bona babuke abantu abahloniphekile abantu abakhulu abantu abanjani ukuba kukhulu kwesikhundla akukambisani nokuba kukhulu kwenqondo noma yinini mawumkhulu kwesikhundla ithi mawenza into enzinto ucabangela abantu ukuthi leyonto bazoyizwa noma bazoyibuka kanjani ungayenzi into uzicabangele wena because abantu they are too good to favor the victim so njengamanje umuntu obukeka victim uThulasizwe ngokuthi bengabeke isiliwe impi iyamanipulatewa ke noma yini ingakho beyithatha abanye sebeyibeka engathi kudelelwa isilo abanye bayibeka engathi kudelelwa upresident cha lapha kudelelwa isilo nje lapha kudelelwa isilo ingane yesilo undunankulu ophumile nje esandleni uSiboniso Duma wahluleka ukuapply uhlakani bakhe
ukubuyisa lo isihlalo. It's got nothing to do with isilo. Imisiphumile isitimela kujantshi. Kufuna kube nendlela yokuthi siyama noma siyabuyiswa ngoba sisuke soshayisa sigcine silimaza abantu. Phumile nje. It's got nothing to do with ukudelela isilo. Okunalokho isilo naso kufuna sihlale phansi siqeqeshe bonke abantu esibanominative ngezathu ezahlukahlukene ukuthi makunje kuba nje. Kodwa uyabona ke imbongi ihlakaniphe kakhulu imbongi yesilo lo yababa loya. Ngiyamthanda yababa. Bengamnakile but after response yakhe ukuba nesibindi sokuma esho uduma ethi sibanibani introduce isilo wathi no akwenziwa kanjalo inkunzi ke leya. Uyena umuntu loya okwazile ukuyibuyisa endleleni. Imbongi ubani ubuze etsheni umbuza kupha ngisazi igama lakhe. Uyena okwazile ukuyibuyisa. Kodwa ethi usuke wasuka naye wavele washo ngebonga ese introduce isilo. After undunankulu waso esephutha umbhobho bekuzoba lo usebitheye isihlalo ke manje na beze basihlonipha isihlalo. Uvela khonjwe nje noma ubani nami bengamkhomba ngithi efaka isilo wena ngembongi asho inkunzi ke laba and bayafuneka obaba bakanjiya eduze nesihlalo eserious. Mina I congratulate and I applaud lo yababa loyana. Yabo. So ngiyazi ukuthi umuntu le khona omunye angaphawula ngendlela yakhe but mawube sober izinto enje ungayenzi mistake uyiphawule ngokuchema. Aziphawula ngokuchema izinto ezikanje. Yilento yokuchema egcina ibulala izwe, egcina ibulala indle emnyama, egcina ibulala even impokophelo yethu. Yilento zokuchema athi umuntu wrong lokuthiwa right. Fanele nje umuntu mayiphuma endleleni umsupport ngisho wrong ngoba nakho uthi oweqembu lakho nalo kuthiwa oweqembu lami kugcine kulwa amaqembu ezepolitiki singekho isidingo la sithi isidingo la dudu kulabantu abalimalile ngenxa yesiphithiphithi. Kodwa bengasavamele bengasafuneki nje kuvumiswa izaga ezivusa uhlevana lapho nje undunankulu wrong. Kodwa uduma funa ayisebenze lento ienga yakhe wrong and izomlimaza kwi-political career yakhe. Uma ngabe uyi-politicians into yokuqala esebenzayo kusebenza ingqondo more than amandla. Ingqondo into esebenzayo yabo and lendlela adila ngayo uduma ngampela izoyilimaza i-political career yakhe if he doesn't take this thing into his consideration and consider like a lot of the mistakes that of course is done before, because he's done a number of mistakes and I can also mangabe kudlalwa ngayo ngiyakwazi mina ukungena ngifike improtect, kodwa le arrogance nami ngiyaqala manje ukuyibuka. Ngeke nje baba, ngeke umholi mawumholi la phansi. Futhi makuthiwa uprogram director usuke unenhlanhla ongazi uyibona because uzokhuluma noma yinini mawufuna ukukhuluma, ngoba indunankulu belithola ithuba bengiyasalithola lesibili, kodwa lo MC besazolithola ithuba besazoshaya nje ibiyozingene. Thank you so much. Mhla ka 30 March zonke indlela ziya lapha ya eMedi Ilovo mhla ka 30 nje March kuyobe kwenziwa insebenzo yokuvuselela amandla neyokunika abo beqala ukufika amandla. Ziningi izinsebenzo ngoba ngizenza mina ngokwami khona lapha ya edamini lika Makhandakanda King Bhakanza Madam. Thank you so much papa yini.